Hey, ukasuka kabi umuntu opezela imfihlo. Ewabhonga. Etsana sizathu ukubengelele phungamukele bukule emakhaya kusemanzonzo lapho ngiletheka khona indawo zamaskandi ehlabahlosile nefengiskhathi mbule emakhaya ke isikhathi kanje nonyaka kanje lapho kudotsa khona indaba kuhlaziyela umntalabu lapho khona ukhuzana mfowapungose efake zonke enyameni kungizo mfamchunu waphinde efaka zonke enyameni kuyigcwamelisha kuyigcwamelisha ugalile ngeplasho ngempela wathi igcwamelisha umuntu othanda indaba zabantu wathi awazi ukuthi amagida engoma abantu usuke esasapho ushilo ngempela ukuthi ngeke uwazi ukuthi ushilizi wayemsuselana ku DSD umasipala wayemsuselana kumgubu kanti futhi utekisi wayemsuselane kuye ukhuzana ushilo ngempela wathi igcwamelisha umuntu ofuna ucabanisa abantu uthe nawo shwini umuntu ekhala ufuna ukubaxabanisa bebondane behlukane ushilo ngempela wathi futhi uyogcina ngokushaya uCharles Khuzwayo ngepama kodwa ngeke amshaye yena washo ngempela wathi futhi le olundi lapho khona emcimbini ngamavava igcwamelisha lahlakaza ngepama khona uphinde washo ngempela kwathi igcwamelisha linebala la ekhanda wathi lashaya izulu khona washo ngempela wathi indoda eneyisini le uphinde washo ngempela ukuthi kahle kahle igcwamelisha lalifunana kwi top 10 ngoba washiya ngebanga elikhulu kangaka kokhumula ukuthi kwi top 10 yoKhozi FM igcwamelisha laba namavota la ko 300,000 kodwa ukhuzana wacishwa wafika ku 1 million ukhuzana obo number 1 igcwamelisha labo number 2 ukusho ukuthi igcwamelisha bashiya ngamavota alinganisela ku 600,000 mukule emakhaya kuphinde wayihlaba zonke enyameni futhi kungize mfamchunu ngoba shilo ngempela wathi ungizwe uyiqili lamaqili ushilo ngempela ukuthi umthakathi ngoba ngisho nabakwaba akazwani nabo uthi ngalasikhathi ungizwe gana abakwaba babengeke kuphinde washo ngempela wathi ungizwe wathi kukhuzani akangambizi uZuma eMabhida ngoba nakho uZuma angathi akwazani noRamaphosa ukhuzana uzogcina sexabana noRamaphosa uphinde washo ngempela wathi ukhipha indaba eshaqisa wathi ungizwe otshene umjaheni ukuthi agadle ukhehlilizo wathi njengoba umbona umjaheni segadle ukhehlilizo kanje ungizwe othe umjaheni akagadle ukhehlilizo ngoba nakho ungizwe enomono ukuthi ukhehlilizo yaphumelela kodwa yena ungizwe akaphumeleli uphinde washo waphendula lembuzo ethi lapho khona ungizwe ethi wadumisa ukhuzana usho ngempela uthi yakhumbula ngalesikhathi umthandeni emqambela ingoma ethi Xenophobia uzokhumbula khona le ngoma le yayikhuza ukubulawa kwabantu abangaphandle biza ukuthi Xenophobia ekhipha ngeqembu elithi Mthandeni phinde wambuza ngempela ukuthi usakhumbula ngesikhathi efonela uBK ukuthi akenze igcwamelisha lubo number 1 ngomaskani uphinde washo ngempela wathi ungizwe bamtshena nonkosazi bakhe ukuthi ba preventile uthi lokho eqalile ungizwe engathi uyahlanya kanje akasayitholi ingane ngoba uNkosazi bakhe ba private abafuna uzalela ungizwe ingane mbukele emakhaya wona umntalapho wakhe ukhuzana mfowapungose lapho khona betalapha khona igcwamelisha waphinda talapha khona nongizwe mfamchunu akehlangana nezathu sizombona ukuthi wena lo mntalapho ngabe uzwa kanjani ngabe umntalapho right noma umntalapho oso personal mbukele emakhaya ke ngokuzayo iyeza ivideo lapho khona esilokhu izobe ehlaziya khona umntalapho wegcwamelisha lapho khona elifake khona enyameni kusibani bani nosibani bani akehlangana ngevideo ezayo thi next time siyabonga Tshela ulafela ihlazo ushayela intombi yakhe zokuqala estage futhi phela ungayitshela ukuthi anofihla uthando manje futhi amalanga habe intombi yakho yayibona isandla sayo phela